Sanibona. Namhlanje ngizocela ukuphendula umbuzo engubuzo umama lana ukuthi uma efuna ukwenza umcimbi ngabe wenze njani. Indaba yomcimbi bakwethu ukwenza kwayo ijulile kakhulu. Ngibone kungafanele ngize ngichaze ukuthi fanele ube nani, kube kanjani ukuze uzokwazi ukuzenzela umcimbi wakho, ngoba ngenzela ukuthi ingazidide abantu abaningi lento. Ngizothi njengamanje ofanele kodwa uqale ukwenze, bheka indawo oyenza kuyona ukuthi iyona yini. Uma babengashadile abazali bakho, lo mcimbi wakho ngicela uwenze komalume bakho. Uma abazali bakho babeshadile, shuthi uzowenza kubo kini lapho, kini. Lo mcimbi uzowenza lapho. Okwesibili, musa ukuthi mawenza umcimbi mhlambe uma umuntu noma ubani nje wenza umcimbi, ungabizi umuntu omunye akwenzele uthi mhlambe uzongenisela abantu abadala, uzokwenzela kube lula akuhlanganise nedlozi lakho. Angazi ukuthi kube kanjani ma ukuthi yini abantu bakini bazi wena, akakwazi ukuthi umuntu okungasiyena walapha ekhaya azithole esemi empepheni yakomunye umuzi ethi ukhuluma nabantu bakhona eshisa emsamo wakhona ngoba akasiyena walapha. Ngeke kuze kulunge ngoba idlozi lakhona alimazi. Nokuthi ngizokwazi ukungenisela abantu abadala ngikufakele bona ngaphakathi, ayikho leyo nto. Akwenzeki lokho ngoba akasiyena owakulowo muzi. Ngeke nje mina ngithi ngumbotho kanje mase ngizothi ngizongenisela wena abantu bakho bakadlamini. Into engeke iziyenzeke leyo ngoba abantu abakwazi, bazi wena. Umuntu abasuke bemcelile bemthuma uwena bakwethu. Ngicela niqaphele leyo nto ngoba izinto ezinjengalezo azilungi. Idlozi lakho alisabeli kumuntu onjani elingamazi. Uwena ozingenisela lona. Ungawucela nje ukuthi ulwazi ukuthi ngiyokwenze njani, ngenze njani, akutshele, kodwa nje uwena usuke lapho fanele uzibizele wena, uzenzele wena, akulekelele ngokuthi akuphe ulwazi ukuthi uzokwenze njani. Eyokwenza umcimbi, ngosuku lokwenza umcimbi wenze njani lapho inzima, njengoba ngisho angifisi ngisho nokuyichaza ngoba isikhathi samanje noma isimo samanje abantu bahlala emalokishini. Emalokishini kunzima ukuchazela umuntu ohlala elokishini noma ohlala edrobheni indaba yokwenza umsebenzi, ngoba uthola ukuthi njengoba elapha iyona ndawo ahlala kuyona nje unomphela, ayikho enye indawo. Ifuna indaba yomcimbi ube nezindlu eziwu5 zabantu bakini abangasekho. Kube indlu kakhokobezi wakho, kube indlu kakhokho wakho, kube indlu yamkhulu wakho, kube indlu kababa wakho, kube indlu kagogo wakho. Uyazidinga ukuthi ube nazo ukuze ukwazi ukuthi uwenze umcimbi wakho ube yimpumelelo. Uma ongenazo lezo zindlu, angikwazi ukuqhubeka ngikhulume yonke lento ngoba abantu bazodideka. Ngithanda ukudida kakhulu abantu uthi umuntu lokho engangikwenza kuyini. Cha, ngicela ukuthi umuntu uma ebona ukuthi unesifiso sokuthi enze umcimbi, ngiyakuthanda mina ukuthi ubheke uthi uqondile yini ngesibongo, mase uqale nje wenze nje inkukhu yokubuza ukuthi njengoba nginaleli ikhaya enginalo la, ucele ngayo ngenze njani, ngilona khaya enginalo nginenzele kanjani, ngoba mina ngalendlela engizosho ngayo mina engiwembotho izokuxaka wena ngoba yona iyona. Kodwa ngesimo sokuhlala kwabantu abanazo zonke lezi zinto esuke ifunakala eqondene nomcimbi. Ngaleyo ndlela bozama noma inkukhu ubuze edlozini lakho noma kubantu bakini, ucela ukuthi la ekhaya ngifisa ukwenza lokhu, inkinga manje anginazo lezi zindlu ezifunakalayo, ngoba nawe uyazi ngeke uthi lapho uhlala khona kube nzima ukuhlala endlini eyodwa nezingane zakho. Mase uthola ukuthi lapha abantu bakini bonke balapho endlini enjani
eyodwa leyo suku uhlala kuyona, ngoba abantu abangasekho bafuna ukuthi babe nezindlu zabo kuqala. Ingakho ngibona ukuthi ake uqale wena ushise la ushisa khona. Angazi abanye impepho bayishisela kephi nendawo, thola ukuthi omunye ushisela ekamereni alala kulona, nalokho thola ukuthi akuhambisani nomthetho wabantu abangasekho. Umuntu ongasekho uba nendlu yakhe, njengoba ngishilo uthi kuba indlu kakhokhobezi wakho, kube indlu kakhokho wakho, kube indlu kamkhulu wakho, kube indlu kababa wakho, kuzoba indlu yabogogo bakho. Manje-ke njengoba ngisho lapho awukuzami kuleyo ndawo oshisa kuyona, ukubuze khona ukuthi fanele wenze njani. Thina nje singakwenza ukukuthandazisa ukuthi bakuphendule okhokho ba, ngoba phela imindeni iyakwazi ukuthi izumthandazo wenye ingane, ingane yami ngisuyithandaza ithi ikwazi ukudlulisela kwabanye uma kuvalekile kuwena noma kuvaliwe. Futhi okwesibili, abantu abangenisa abantu abadala emakhaya abamusa ukuyenza lento yokuthi behambe bolanda umuntu othize nje, bazolanda mina ngumbotho nje bethi ungenisela abantu abadala. Mina ngumbotho, angikwazi ukuthi ngiyongenisela ushezi. Ushezi fanele ayingenisele yena abantu bakubo abazi yena. Mina ngumbotho, mhlampe ngingakunika leyo ndlela yokuthi hayi bokwenza nje wenze nje, hayi kodwa uthi usuka mnambe ngomemeza kini, noma ngihambe ngiyothi abantu bala ekhaya bangene, ngeke beze bangene bakwethu. Ingakho konakala, thatha abantu sibashisisa impepho, sibenzise yonke into le emakhaya ehlala kona. Ayikho leyo nto suke siyenza. Ngeke kuze kubuye impendulo. Ikhehlela kini nogogo bakini bazokubuka njengoba bamazi lo muntu, bazi wena. Njengoba becele kuwena noma beveza kuwena, basuke becela kuwena, wena ufanele ukhulume nabo. Njengoba ngithi okozame ukwenza inkukhu wena, hayi kuyolanda umuntu othize ezokwenza leyo nto. Ayikho leyo nto. Wena bona nje abantu ngababizela ukuthi bezoyidlela inyama, hayi kodwa ukuthi baye emsamo beyothetha idlozi lakini. Ayikho leyo nto bakwethu. Musani kuyenza lento ngoba ilimaza izinto eziningi, imosha imali eningi, nigcine izinto ningakwazi ukuyigcina ngoba laba abantu bakhokhola izigaxa zemali. Buza nje ukuthi lokhu makwenza wenza kanjani. Kodwa kulabo abasuke befisa ukwenza amatiki, ngicela benze kanje. Thatha nje inkukhu ushise lapha, ushise impepho uyishisele wena, mabe ukuthi abekho abantu abadala. Ubuze edlozini lakho ngoba izinto abantu abaningi bahlala endaweni ezilokishi. Ubuze ukuthi mina isimo sami sikanje la ekhaya nasibona siphila kanje, ngisacela ukubuza ukuthi lento engifisa ukuyenza ngiyenze kanjani. Bazokuvezela abantu bakini, abakini bayakuzwa. Ngihlezi ngikusho ukuthi abasemakini bayanizwa madoda. Musani ukuthi nifuna ukubona izinto ngendlela yokuthi nibiza abantu bangaphandle. Musani nibiza abantu abangaphandle bezonishisela impepho zasemakini. Namhlanje ngicela ukuma lapho ningaphatheki bakwethu kambi, ngoba phela sizama ukuyilungisa lezi zinto. Kubuhlungu ukubona umuntu ephelelwa izinto phambi kwakho, izinto zimunakalele nala nangala, thola ukuthi nje akabanga nalo ulwazi bakwethu. Ingakho ngike ngithanda ukuthi nami ngike ngiphawule ulwazi, akaze uthola ukuthi sekufanele ukhiphe izimali ngoba umuntu mengenayo imali shuthi ngeke uzumsize, ngeze umtshela into. Hayi mina ngizwa kahle leyo nto. Ngiyabonga namhlanje.